Izwi lomzansi 98.0 The difference. Uma ke kungolwesithathu usuke khona ke ubaba uTembe sibheka zona ke indaba ezithinta ezesintu so angazi baba uTembe noma usawuyena nani babezala wami indlela okwenzeka ngayo nje kodwa ke kulungile baba uTembe ngiyavuma impela ngisawuyena babezala baba uTembe sikubingelele sikamukele emsakazweni ngibingelele emagatsheni ngibingelele kubalaleli bomsakazo lomzansi ngisanibonana emakhaya nalapho nikwazi ukusibona khona noma uthiwa nika emakhaya seyimotweni mina ngisanibonana Siyavuma baba Tembe namhlanje wona ke lo lwesithathu loyo la sisuke khona si live on TikTok sibingelele na ku Junior okuyena ke ohlezi njalo esifake intweni sikhona ku TikTok sikhona ku YouTube ungakwazi ke ukuthi ke uyosijoyina nakhona lapha ku comment section ungakwazi futhi ukubuza umbuzo wakho ke ophathelene nazo indaba ezithinta ezesintu kuzothi ke uma sesibuya mlalele indabeni ezigcwele zika 11 o'clock sobuya nabo abakwa Old Mutual so besiqhubeke nje nabo for 5 minutes and then bese siyabuya siyaqhubeka naloku hlelo kanye yona ke lengosi yeindaba ke ezithinta ezesintu babutembe ngaphandle nje kokumosha isikhathi somlaleli simnikeza ithuba ku 0604807164 sizwa ke nje owakho obhekise kubabutembe ophathelene nazo ke indaba ezithinta ezesintu kanti ke sikhona kanjalo ke na ku WhatsApp ku 0638208448 ku TikTok sikhona yakwazi ukusibuza lapha ya ku comment section babutembe mhlawumbe ngaphandle nje ngaphambi kokuthi sibambe umlaleli so kunento la ngiyabona limbuzi lokuqhamuka njalo esiloku si ubabutembe lokuyiphendula njalo so ifakwe na kuma podcast phathi ke siyazi umsakazo uyakhula usuku nosuku so socela nje babutembe mhlawumbe sibhekele ukuthi ukhona yini umehluko phakathi kokuzalwa wembethe noma umntwana wesiphiwo so abanye basikunakho ukuthi uthi umntwana ozalwe embethwe abantu abadala noma unesiphiwo thizini mhlambe bese kuyaphambaniseka nokuthi wazalwa wembethe ingubo yakho yantshontshwa hamba ubuyisa ingubo kanti mhlawumbe kokunye akukho kanjalo umehluko sihlukanisa kanjani ngiyabonga abagatsheni asikubalule nje ukuthi uma umuntu esuke ezalwa usuke ezalwa efumbethe umbuzo omkhulu uthi ngabe ufumbethe ini ufumbethe isiphiwo esithize okumele ukuthi asithungathe okusho ukuthi noma ubani unaso isiphiwo kodwa ukuthi isiphiwo singagqame noma mhlawumbe umuntu egcine sebonakala esiyinto engenamsebenzi kuye kuswelakale ukuthungatha isiphiwo osuke uphiwe sona lokho ke kusho ukuthi asikwazi ukuhlukanisa sithi sekukhona isiphiwo esifuna sibe special ngalendlela yokuthi mhlawumbe umuntu ufuneka ezalwe embethe ukuze bese sithi unesiphiwo wonke usuke ezelwe usuke ezelwe efumbethe kodwa ukuzalwa wembethe ilento esiyibiza ngokuthi ama symptoms ngokuthi indlela ophiwe ngayo wena isithathe igxathu elibanzi kakhulu igxathu elibanzi iliphi na isiphiwo osuke usiphiwe nje ngokwemvelo isiphiwo sokuthi ukwazi ukuphila ngaso ebese ukwazi ukuphila futhi kafushane emphakathini oyiyona ngalokho esikubiza ukuthi ubuntu futhi nafuna ukuphila njengobuntu basathethe ngabintu form of association ube nendlela yokwazi ukuhlangana nabantu nokuphilisana ilezo iziphiwo kodwa bese kuba khona isiphiwo sokuthi akusezogcina ngokuthi ulandele inkaba yakwagatsheni kodwa mhlambe sekuzodinga ukuthi usize nezinye izibongo lapho usuke wembethe idlozi leli elibizwa ukuthi ubunyandezulu ukuthi awuseyena owalisa isibongo kuphela kodwa usungowezinye izibongo futhi ingakho kubone kukhona abantu abakwaziyo ngokuyiphiwo zabo ukuthi yize bengabona balezwe izibongo kodwa bekwazi ukuxazulula inkinga zalezo izibongo noma idlozi noma ithongo lithi
mani phahla emsamo nifuna usizo luthi hambani niye kwaNdlovu umuzwa kaNdlovu nofica ngale kwentaba niyofica nifice uMamsezana bakaNdlovu yena oyokhulula imimoya yenu kuyingxaki enixakaniseke nazo uyabona ke ukuthi sekukhona lonto yokuthi okusho ukuthi uMamsane wafika kwaphahlwa wafakwa isiphandla kodwa kwase kubuye futhi ephahlela ukuthi useyobuye ecazulweni nezinkinga zabanye abantu ngakho ke bengithuka uma bebona sekungena abantu lapha ekhaya noma ehamba engabibikho kwesinye isikhathi ehamba edle umsizo wesiphiwo esithize okusho ukuthi ke yilapho ke ososedlile khona ebese kuthiwa ke umuntu wazalwa embede kusho ukuthi unenhlanhla evelele kakhulu kunenhlanhla ejwayelekileyo yokuzalwa ufumbethe nokuyezwakala babudembe sibonge nje kakhulu for iclarity soqhubeka nje sibheke umbuzo ke womlaleli lapha ku WhatsApp ku 063 ku 060 4807164 soqala incingweni sizwe ke owakho umbuzo mhlawumbe ngenzeka usanda kusijoyina siphinde sikukhumbuzise ukuthi ke amaphupho asiwathatha uma ke wangena namhlanje osukwini socela ke unikeze omunye umlaleli ithuba ku 0604807164 ongakaza ngena osukwini abuze ke umbuzo wakhe awubhekise kubabudembe ungasithumela umyalezo ku WhatsApp sikhona ku TikTok sikhona ungashiyela ke nje lapha kwi comment section umbuzo wakho ke siyobe sesikwazi ukuthi ke sikubuzele lapha ya kubabudembe siyabona nama messages akhona bathi ke sizoqala ngala kuma messages sigcine ngala eincingweni uthi ke sanibonana emsakazweni ngicela ukubuza ababudembe ngishonelwe uma ke ngishonelwe ngenyanga edlulile kodwa abantu ke abangodade wethu okay iphupho ke leli siphinde sikukhumbuze semlaleli iphupho asilithatha uthi ke ngibingelele emsakazweni babudembe umzongi ngicela ukubuza uma kutholakala ukuthi wazala umbethe ukwembathwa ke kuhlukene noma kusuke kukhulunywa ngengubo wazala uyifumbe uyembethe noma ke mawembulwa umbulwa ngembuzi noma ngamajuba uma ke kuyimbuzi eyabupha ubulili ngixolise nje ukubuyela emumva noma ukwelula ngiyabonga ngiyabonga kakhulu kunento esakhuluma ngayo kulomsakazo sikhuluma ngegobongo lomntwana uma ngabe umntwana ezalwe embethe kuye kusebenze igobongo lomntwana kulowo mntwana njengokuthi nje kuye kuthathwe ingubo yakhe le ayembethe ebese iyathathwa kancane ifakwe okhambeni lolukhambe esilibiza ukuthi igobongo umntwana ke uyagezwa ngoba yena ngeke kwazi ukuphalaza ngeke kwazi ukwenza lutho ugezwa ke sekuhlanganiswe negobongo lomntwana lesachaza kuphela ayikho enye into ebiyenziwe njengoba hlezi ngisho ukuthi abantu bazowadla amagobongo cishe kuba impilo yabo bonke bayoze beyokamhlaba nakhona sebekwamhlaba kuyobuye kuqale imikhuba emisha kuthiwa ubani ozohamba emhlabeni ukhalela ukuthi kufanele enzelwe igobongo besadla emhlabeni imikhuba esesiyibonayo namhlanje indlela ekwenzeka ngayo kanti lokhu kuphela indaba indlela yengoba eyembethwe iye ukuba kwenziwe lokho ebese kuhlatshwa imbuzi kuthiwa iyaphakanyiswa leyo ngoba asuke eyembethwe ngoba iyabekwa lapha ya ngaso sonke isikhathi kuyothi uma ngabe kwenziwa izinto eziqondene naye bese kuthathwa ke lo mhlwehlwana izalo wembethe ufakwe empepheni ukukhuluma yilokho inhlanhla yakhe indlela ebeke ivumelane ngayo kubeke sekuthathwa inhlobo ezithize ke zeimpepho zifakwe la ukuthi ngamanye amazwi akashisele impepho le esiyazi impepho yethu ngokuphela kube nezinye inhlobo ezithize zeimpepho zifakwe la kwenzele khona ukuthi makuya ekhula noma esethomba ebese liyaqala ithongo liyakhuluma kuyena ngoba umuntu ozalwe embethe ithongo liyayikhulumela kuyena sekuyolandelwa izindlela ke zethongo nokezakala babudembe sibonge ngiyabona sinalombuzo olandelayo uncike kuyona liyancazelo babudembe siqale ngayo saqala lona ke yona ke lengosi uthi ngingcingelele emsakazweni ngicela ukubuza ukuthi kwenzeka kanjani noma kuyenzeka yini umuntu azalwe enesiphiwo ebese ke eyashona esemncane okanye nje ngithi singakafezeki isiphiwo sakhe emhlabeni yebo kuyenzeka ngayindlela zombili lokho engichaze ngakho ukhona lento okuthiwa i-reincarnation ngesilungu bayibeka kanjalo la khona ukuthi umuntu uma enesiphiwo lesi ke esivelele ngikhulume ngaso
okwakufanele ukuthi exazulule ngaso izinkinga zomhlaba. Into eyamukelekile ukuthi bawunesiphiwo okufanele kuphile ngaso uma udlula emhlabeni sesekuphile vele ngoba vele besisuke leso siphiwo sabelwe ukuthi soba isiphiwo esizophilisa wena. Kodwa uma kuyisiphiwo esizophilisa esingezophilisa wena kuphela kodwa sesizophilisa nomhlaba noma soqhaza inkinga zomhlaba. Inkinga eba khona ileyo ukuthi wena bese uyahamba emhlabeni inkinga zomhlaba zona zisale zinjalo zingafi nawe. Ilapho ke kuhluphekela umoya wakho uhluphekele ukuthi kufanele uhambe uyongena kumuntu ophilayo. Angakhulumi ke lapha ngokuthwasa, angikhulumi ngokuthwasa, ngikhuluma nje ngokuthi umoya womuntu uhambe uyophila komunye umuntu ebese enza imisebenzi eqhubezele phambili, imisebenzi obafanele iqhubezele ilo lesi sidumbu ebekufanele ukuthi siyithwale lo moya. Uma nje leso siphiwo besingaqondene nobungoma, lo muntu ngeke ebeyisangoma, kodwa uyokwemukela isiphiwo somphefumulo umuntu osalala ebese siphila kuyena umuntu asalala esebenze ngomzimba womuntu ophilayo. Nokezwala babutembe sibonge soqhubeka sibheke lapha ya ku 0604807164 kana ungakwazi ukusithumelela ke umyalezo wakho na ku WhatsApp 0638208448 izwe sawubona. Makatsheni. Yebo sawubona. Ngiyelana nakubabutembe. Madlandoni. Futhi sokalithulo kaNdengezi. Babutembe ngicela ukubuza la uma ngabe lento esike siyenze mesabantu mhlambe ngihambe mina ekhaya ngihambe nentombi bese unkosikazi engenzela imithi ethize ukuthi ngibuye ekhaya. Mhlambe leyo nto eyisimo kanjalo iba yinobungozi kangakanani uma ke sengivuyileke ngoba ngiyacabanga ukuthi umuntu umekunika imithi ukunika imithi mhlambe esuke ithakwe ngezilwane ezithize ukuthi kufanele zikulande. Ayinabo yini ubungozi ekugcineni mhlambe ke sesibuyile ekhaya mhlambe sekudleka izinto ke manje lekhaya kungasahambi kahle kungasalungi ezinye izinto kubanjwa kuyeka. Ngiyabonga kakhulu babutembe. Ngiyabonga kakhulu Madlandona. Madlandona asiyiphendule umbuzo wakho susukele kulento esiyibiza ukuthi inkaba ehambisana nalento esiyibiza ukuthi igobongo lomntwana. Lento eba isibethelo sokuthi umuntu engakhohlwa yimuva lakhe. Angithi uyabona ke uma kusuke umuntu ebhunguka ekhohlwa yikhaya ekhohlwa na umfazi ekhohlwa na ingane zakho iyona into esuke ibonakala ukuthi ayizange yenzeke noma mayenzeka kodwa izange yenzeke ngendlela efaneleyo ebese kubana lemphumela yakhe. Kubilike Madlandona okwenzakalayo uyabona uma sikufaka imithi yokudonsa sithi buya yiza nganene ekhaya inhloso ukuthi ubuye ekhaya uzobheka umfazi nezingane. Usubuza ke umthelelo ukuthi uba yini umthelela ukuthi mawahamba wayegoli wahamba wathi yosebenza wafika lapha na wakhohlwa ukuthi wena buyosebenzela umndeni. Ma ufika ekhaya ufika uphenduke inkunzi kamahlalela obusazwana nje nomsebenzi nanokushiya ikhaya nanokushiya umfazi. Kodwa uma ukuchwephesheka kwabantu abasuke behungula beyazi lonto ukuthi izokhishwa kanjani fana nomuntu osuke echelwa ngentelezi uma kwaziwa ukuthi emva kokuba isidlulile impi kwenziwa njani kuba into eyamukelekileyo. Kodwa uma abantu bezoyenza lonto ukuthi behungula abantu bebuye emakhaya ngenxa ukuthi bashiya abafazi bengeke bekwazi ukuthi mase kwenzekile bazobe sebeyilungise kanjani lonto izi noma ka ayemukelekile sefuna sikhethe ukuthi kupho okungcono ukuthi umuntu ebeyomahlalela nokuthi ehambe khohlwe yikhaya efele intabeni ngenxa ukuthi ethi uyasebenza engasasebenzeli ikhaya imuva lakhe. Thina ke singakhetha ukuthi engamane beyomahlalela ehlala lapha ekhaya nanko kumthembela. Kodwa ke zikhona indlela zokukwazi ukuthi lonto leyo ukuthi yelashwe mase efikile ekhaya ebese kuyabonakala ingakho ke ukuzwe sesifika lapha khona sesithi ke hayi udinga igobongo
yabo leli gobongo engithe abantu bawolidla bese befe nama sebefile kusazokwenzeka futhi ubani ukhaleka igobongo kodwa usafa uma mina ngibuka indlela okwenzeka ngayo ngoba sisesimene sokuthola ulwazi olujulile nempande ejulile nalento esiyibiza ukuthi umlando wegceke yabona igobongo lelo kuthiwa igobongo kuthiwa niyawenza amagobongo ngeke ulenzele umuntu ongayazi impande yegceke nempande nomlando wegceke cha ngeke yinto yayenziwa izalukazi abantu ababazi kahle uma sithi thina siyelapha kufuna sicubungule ukuthi sizokwazi ukumsiza umuntu ukuthi ebe endaweni yakhe nalo umuntu osuke ebhungela kuba semdala sodwa lemcilikishi nemithi enzima yokukwazi ukumlekelela ekuthelini ke enzelwe igobongo lomntwana ephinde futhi kulandwe nendlela yokubuyisela inkaba yakhe ngamanyaza ngoma esintu eselashiwe leyamithi yokuhungula uzobuya ke kungabi bikho inkinga embuzweni wakho Madlandoni ukuthi ayibi bikho khona inkinga na no ngiyazwala babudembe sithemba ukuthi ke noMadlandoni uphendulekile soqhubeka sibheke incingweni sizwe ke owakho umbuzo yizwe sawubona amagatsheni nobabudembe yebo sawubona yebo ngiyangibela ngicela ukubuza laba kuDembe unalesikhathi lama utholje ekhaya umuntu osuke eshisa impepho enze egcinela lo muntu othize mhlambe emcelele emsamo uma kukhona le otholji umuntu uzothi naye ucela ukuzikhulumela kungabe lokho akuphazamisi yini emsamo kulo muntu uma ezikhulumela ngibuzisa ukuthi kukhona isimo engasibone emndenini utholji umuntu uzo afikele ukuthi uyakhala lapha empepheni ngesikhathi ekhuluma azaphinde futhi kufika nokushwabula lapha empepheni ngabe lokho akuphazamisi yini ngiyabonga siyabonga kakhulu umlaleli uma ngabe kuthiwa kuzoba nomsebenzi okuzodinga ukuthi wenziwe ekhaya kusuke kwaziwa ukuthi umsebenzi oqondane nani uma kuwumsebenzi okuphakamisa ithongo ngoba mhlambe linikeze umuntu umsebenzi kuyaziwa kuyokhulunywa lokho kuphela okunye ukulandela ucela nenhlanhla futhi ukuthi ithongo liqhubeke likubuye liqazulwe lenye inkinga esuke ikhona maqondana nalowo osuke eshiselwe impepho yilokho akuqanganiswa ke empepheni fanele ngikusho ukuthi akuqanganiswe empepheni ngamanye amazwi usuke enza into engamukelekile ukuthi ngabe yenziwa empepheni kufune khuzwe khona lapho ukuthi cha akuqanganiswe empepheni ilokho mayelana nokuthi ke uma ngabe umuntu onishisela impepho ekhaya umuntu oshisela impepho ekhaya uyaqokwa angithi uma ngabe eseqokiwe usuke eqokwa la eziko endaweni ethiwa ugumela kuvunyelwane bese kuthathwa umlotha lapha eziko ubekwe olimini lakhe ebese enikezwa amagama azongena ebe impilo emzimbeni wakhe ukuthi uze ukhulume izindaba ezinhle noma awukube impepho enhle lapha ekhaya ebese fakwa umlotha lapha na kuphina olimini ingalo ndlela ke abantu babekhuluma bempepho babekhuluma indaba ezinhle babengenamona babekwazi ukucelela into ngenhliziyo yabe emhlophe yize bona babengenazo lezo zinto ngoba kwakuhambisana nendlela yesikuthi babethi ukuthi banikeziwe impepho futhi bacelelwe ukuthi bekhulume izindaba ezinhle nize lingakuthathi kancane lokho esikubonayo namhlanje sike sibone abantu kuthiwa hayi wena hamba ushisa impepho yabo akudlulwanga emasikweni kufanele ngabe kudlulwa wona futhi umuntu mayinikezwe impepho akayihlatshwe imbuzi akabethelelwe emsamo yilokho kuba into enganankinga ekutheni kubungelekile yini ukuthi umuntu naye ebese yikhulumela empepheni umbuzo impendulo yami ithi yebo iphinde futhi ithi cha mangizothi cha ngisuke ngichaza ukuthi lo muntu osuke ethi uzokhuluma akanikiwe no amazwi azo akabekiwe amazwi emlonyeni wakhe amazwi amahle amazwi aphilisayo okumele futhi wakhuluma emsamo akadlange enikwe wona endulo ke ngoba babesuka bathi bezalwa indoda eyodwa besingekho vele isidiko sokuthi impepho kuthiwa woza nawe isikhulumele
ngoba babe suke bekhuluma ukuhle kodwa kodwa uma ngabe usenisele nezingane zabafowenu sekukhona amathandabuzo ukuthi hayi baba omncane uzoba nomona noma ngeke ngikhulume ngokwanele ukhulume bese uyathi mntana nawe woza uzoyikhulumela uma kusho wena ukuthi akaze ekhulume kuyenzeka kodwa kudinga ukuthi kube khona ukufundiseka okuvulelekile nje emndenini mayelana nanokuthi kukhulunywa kanjani empepeni ingakho endulo kwakuthi abantu abadala uma ngabe beshisa impepho bethi angingene ngisho ingane ebomvana izokhula yazi ukuthi impepho lapha ekhaya iphathwa kanjani futhi uma sikhuluma lapha ekhaya sikhuluma kanjani empephweni. No, ngiyazwakala babudembe sibonge nje for clarity sopheka nje ababhalile ku 063 8208448 singibingelele studio ngicela ke kubuza babudembe ukuthi ke ngingenza kanjani uma ke umama wengane waphuphunyelwe isisu sahlukana ngingazi ukuthi uyithwele manje ke into eyinkinga ngizwe babudembe uchaza manje into eyinkinga ngiyayiphupha ingane bengifisa ukwazi ukuthi ngingakwazi yini ukuyenzela ukuthize nami ngiqambe igama ngibonge babudembe usazophendula. Ngiyabonga mlaleli isiko kukhona elacabanga uma lithi abantu abalali bengacacile siyalala ke ingakho futhi namhlanje uma ungayibuza uyiphendula uthi kungani sisebenze inkinga yengaka ngangichazile ngathi isitha sesikompilo lethu thina ndle emnyama ukungalaleli ungezwe mawutshelwa ukuthi hayi kanje na ujika ubuza nanombuzo ukuthi kuyokwenzakalana uthatha ngokuthi wena into befanele mawuyenzile engalungile bese umonakalo ubonakala ngesikhathi esifishanyana ngoba vele ukuzwa nje usukwenzile umntwana ozelwe enkongacaciwe lowo mntwana umntwana wasekhabonina zonke izinto zakhe uzenzelwa ekhabonina kodwa ngoba igazi lakho kuyenzeka evele nakuwena ukuthi kunenkinga osekufuna manje ukuthi wena ukuhlangane nonina wayo niyolungisa lo nkinga uma fanele ukukhipha okuthize kube wena okukhiphayo umntwana enzelwe ekhabonina hleze kuneluleka ke kulomsakazo ukuthi angathi masukuhlukene namama wengane ebese umkhahlela ngenyawo umshange ibhakela ngoba kukhona sasokudinga kuyena ngale kwalokho kuhle kakhulu ingane mayizocindezela uyise ngoba vele uyena ofuneka isukumela kwakakadeni leyo ngane ihlele endaweni errong ngoba fanele ngabe yamlobola unini umthetho nengane yakho uzomganisa ngiyakuthanda kakhulu lokho nebo kuyenzeka nasesikweni ukuthi uphinde ulanda ingane eyodwa ungakwenza ulanda ingane eyodwa ukuthi izibuye ize ekhabonini ukhona la sasikhuluma khona ngendaba yesiko ofuneka lenze ingane ngomlanjwana kodwa kukhalile ukuthi isiko ofuneka lenze lokuba ungakhuluma ngomlando wegceke ngathi ukusho ukuthi lo mntwana uzoba umntwana uzokhula ehlupha ukusho ukuthi ke uma ngoba uzoba ngumsamo wakubo nomsamo sekhabonini kufanele ukuthi maningi abantu abacabangayo nisukumela udaba lwakhe ukuthi nimthenge ebuye esibongweni sakubo la azalwa khona no yezala babudembe sibonge Right umsakazo wakho izilo Mzansi 98.0 FM 6 ke isigaba sesithathu salokuhlelo kanike imzuzu ingamashumi amabili nje kuphela libumbene ke ihora leshumi nomuvo sisakusona ke nje isigaba ke sesithathu besikade socela nje imzuzu emihlanu kuba Budembe siyeka Old Mutual but ke siyaqhubeka nayo ke lenkosi yindaba ke 18 ezesintu na kanjani ke uMaligamanxa emva kokugamanxa ke kwehora leshumi nomuvo emva kwama news headlines sobe sesiba nabo ke abakwa Old Mutual kwamanje ungathumela umyalezo wakho kuba Budembe ku 0638208448 kanjalo ke na ku 0638208448 ungakwazi ke ukubuza sobheka nje ababhalile ngiyabona ukuthi no ababhalile ibona ke abaningi ohlobo limangalisaso zamanje ukuphungula uthi ke ngibingelele babudembe na kuwe buhlengi ngicela ukubuza ukuthi ke mangabe nidinga ukuhlanjululwa nikeza njengomndeni nezingane ezalele ekhaya ziyadinga inazo ukuhlanjululwa ngibonge babudembe usazophendula ngiyabonga kakhulu mlaleli yebo impendulo yami isho njalo ithi bonke abomndeni
noma abayilelo gazi lalo muntu bayadinga ukuthi bezogezwa uma ngabe kuthiwa kushoniwe. No, ngiyazwakala babudembe uthi sanibonani e-studio ngicela ukubuza uma ke ufisa ukulungisa indlu yomuntu ongasekho okanye ngithi nje iliba ufisa ukulenza kahle ngezitini uzofuna ke umuntu wangaphandle okungayena owasekhaya ozokwazi ukuthi ke akwenzele lona wenze njani uyabika emsamo loyo muntu uyamgezisa ngesiqunga if eseqedile noma cha akulungile uma kuumuntu wangaphandle ngebonke babudembe usazophendula. Ngiyabonga mlaleli awuyi kodwa empepheni uyobika lolo daba kodwa okufanele kwenzeke ukuthi kube khona nje utshwala ekhaya uma ngabe ukuthi uzothita amaliba bese ke niyamcela ke lo muntu nimcela kodwa ukukhuluma kulapha ya ethunini nikhulume naye umufi ukuthi njengoba nje kuzoba khona ukuphazamiseka lapha elibeni lakhe cha ithina basekhaya bese usho isidingo sokuthi kungani nifike lapha ilokho ebese yasebenza kosebenza emva kwalokho usengahamba ke emfuleni eyogeza ngamanyazangoma nje okugeza noma ngabe kuthiwa imaphi ageza uma ngabe kuthiwa kushoniwe. Kulungile sibonge babudembe uthi ke ngibingelele Dr Tembe ngibingelele studio uthi ke ngicela ukubuza kuba Budembe uma ke sifisa ukungenisa abantu abadala uma ke sesingenile nabo sibenze senze njani noma senze njani before singene ekhaya ngithi ke angibuze bakithi babudembe ngoba kusekho umuntu omdala ekhaya sesiyingane zodwa ukuthi mangabe abantu sebengene abantu abadala sebengene bengaphandle bengangena ekhaya ngaphambi kokuthi singene ngaphakathi yini ekumele siyenze ngibonge babudembe usazophendula. Niyabageza abantu abadala ngaphambi kokuba bengene ngithi mangabe ubalanda abantu abadala yonke into oyenzayo yabachazela ukuthi cha besicela ke ukuthi ke sihlale lapha esangweni silinde ngoba kufanele ukuthi sigeze ugezwa nje ngamanyazangoma munye maningi amanyazangoma akhona kodwa engiwuthanda kakhulu okwenza lokho lokubizwa kuthiwa usinga lesalukazi ukugeza ngalabantu abadala neminye ke singasebenza kodwa nje ngisho lo bese ke niyabangenisa ke ngaphakathi abantu abadala ngoba umlaleli bebuze ngokuthi kuyagezwa kanjani isidingo sokugeza sikhona na yebo. Nogezala babudembe sike ngibingelele babudembe ngicela ke ukubuza umfowethu omdala la ekhaya uzilengisile ngenyanga edlule owesithathu wenza lokhu akwenzayo ngicela ke ukubuza babudembe umkhokha uvalwa kanjani yini esishoyo emsamo ukuvala nje lo mkhokha ngoba siyabona ukuthi kuya ngokuya kulandelana sekuumkhokha ukudingakala kutholakale umnyombo qala ukuthi umkhokha lo udalwa yini ingakho endulo kwakukhona isiko lokuphahla ebese ithongo libuyisa impendulo lithi cha ke malokhu nikwenza ningakwenza kanje namhlanje ke sekwanda ukuthi abantu behambe beyobhula ezangomeni ukuthi njoba kunomkhokha noma kubuka kanti into engathi umkhokha lapha ekhaya idalwa yini kuyoba mhlake kutholakala ke indlela ukuxazulula udaba lomkhokha uma sekwaziwa ukuthi umkhokha udalwa yini. No ngiyazwala babudembe sibonga ukuthi ke mholo buhleno babudembe ngicela ukubuza ngawenza umsebenzi komalume ngasebenzisa imbuzi yensikazi komama ekhaya imbuzi enduna kodwa ke azange siyifake iphandla thina ke ingane isiphandla sifakwe umama safakwa ke womalume kuthina asisange sisifake ngicela ke ukubuza ukuthi ke kwakumele siyifake yini thina kodwa ngenza ngoba ke ubaba uTembe wayeshila ukuthi ke kuthatha inyama usithatha inyama sahamba naye nabo babuya neyasekhaya komalume ngoba ke wayengenawo amandla okuthenga konke wakhanyisa ngo20 wama coins kuwo 5 rand no 2 rand ngathenga amakhandlela ngayo ke leyo mali. Siyabonga kakhulu umlaleli. Ngokuqonda kwami kwakufanele kube yibona abantwana abafaka iphandla hayi abazali babo. Kodwa ke ngiyacela ukuthi bengakhathazeki. Uma kwenzeka ngalendlela umntwana akhuluma ngayo akukho konakala. Yeah.
Sisanibonana studio ngicela ukubuza babutembe kusho ukuthini ukugcoba umcako ngabe kusho ukuthi uzoba isangoma udadewethu kuthiwa ke akagcoba umcako for 3 days aye komalume uthi hey manje ngididekile babutembe ngiyabonga. Uma ngabe usukubhulelwe kuye kube kuhle ukuthi lo muntu osuke kubhulele kube uyena okunika umhlahlandlela wesixazululo yilokho noma ke mhlambe ke usuke uphuphile lo nto ukuthi uyiphuphile uyitshela emaphupheni ube usuthatha impepho engayichaza ukuthi uhamba nayo uyophahla lapha emsamo ubuze ukuthi cha kukhona engikubonile kodwa angizwanga kahle uma sinithi bengicela incazelo ebese liyaphinda iphupho libuye futhi noma ngingasavelanga kuwena kodwa kuyovela komunye umuntu. Uthi ngimilele babutembe e-studio ngicela ukubuza uma wazalwa embethe uma usuwenza kusiko lokubuyisa ingubo yakho owayezalwa embethe lo muntu kokuyena owayintshontsho uyakwazi yini ukucela bamjezise babutembe? Uma ngabe wenza into yesiko futhi uwenza izinto zakho ukuthi kufanele ikhanye babethe abantu abadala akumele ube nezilalo. Ilalo yilento ebizwa kuthiwa izolo ukuthi izolo kwenzakaleni ngoba wena usubheka phambili konke okufisayo usukufisela inqubekela phambili kodwa uma uzoba nezilalo okusho ukuthi uyibuyisele emuva inqubekela phambili yakho. Yambona umlaleli uthi aka focusile ekuthenini uma esembula ingubo yakho imbula kanjani umile kulo owayintshontsho ukuthi yena kuzokwenzakalani ngaye but ke sibonge babutembe ngeresponse sobheka nje ingcingweni sizwe wakho umbuzo yizi sawubona izilomzana sawubona yebo sawubona sicela nje usikhuphulele izwi khona sizokwazi ukuzwa kahle. Yebo uma Mtobela lo elovu. Yes ma. Yebo bengisacela ukubuza kuba Mthembe ukuthi mangabe kuthiwe umuntu angimathiwa angihambe ngiyogeza empophumeni ukuze izinto zami zivuleke ingakube mhlambe mangabe ngiya enyangeni ngiyogeza khona mhlambe kuthiwa khona izinto zakhona zokwazi ukuthi ugeze ukuze izinto zakho zivuleleke ngakube mhlambe ingabe usendinephutha ini nokuba mhlambe ngingayi la empophomeni ngiye enyangeni mhlambe mangiye empophomeni mhlambe ukulapho umehluko lapho ngicela ukubuza lo. Kulungile bawuzolalela emsakazweni. Umehluko ukwimimoya ephakeme yabo angazi mhlawumbe ubuhle uzokuchaza lokho ngokuthi pride angazi impakamo imimoya ephakeme yethi ngeke sikunikeze isiphiwo sokuthi sithi wena yenza okuthize ebese wena uyasedelela usuthi akwenziwe ngenye indlela. Umbuzo wami ngoma lapho. Kulungile babutembe siqhubeka sibheke lapha ku 0604807164 sizwe ke owakho umbuzo owubhekiseke kubabutembe sikubingelele izwi sawubona. Izwi lomzana sawubona. Wakaje. Yebo sawubona. Ya ngiyaphila mfowethu. Hello, yezwa? Yes mfowethu besiyakuzwa. Okay. Awungibingelele lapha kumkhaya wami lapha ubabutembe uyaphila babutembe. Ngiyaphila mondisi ngiyaphila mfowethu. Ngiyaphila. Nginombuzo lapha engazi noma mhlawumbe uzophenduleka yini ukuthi uke wakhuluma la ngomuntu noma ngengane ezalwa ifumbethe. Manje umbuzo wami lana izinto esukuyifumbethe ngokwakho esukufumbethe izinto eziyo ezibalekile noma kuyenzeka ukuthi mhlambe into eyirongi ngikubuziswa yini lokho ukuthi njengamanje angithi kukhona ukuthi uthole ukuthi ingane ikhule mhlambe ikhula ayihloniphi ikhula mhlambe mhlambe no 20 mhlambe silokhu ukhula kwazi ikhule nje iyenza izinto ezifani engekho right mhlambe ke lapho ke kuyenzeka mhlambe no mhlambe kusuke kusewufumba lokho ukuthi kusho ukuthi iyayikhule mhlambe ifumba ke
ububi esisibula mhlawumbe sibenza mhlawumbe ngabenza ukusela ngabenza siziyazalwa ikhombisa ukusela even noma ikhula yakhula nabo ukusela mhlawumbe kwaze kwasuka segcineni ebese ngibuza ukuthi uma ngabe mhlawumbe ingane uyithola right mayisifikile emhlabeni ungakwazi yini ukuthi mhlawumbe uthi cha akwendiyeki laba ababona ukuthi le ngane njengoba ifumbethe nje ngifuna ukuthi ithi khula ngibe ngazi ukuthi ifumbetheni mhlawumbe kuba ngicacisele laba namanga ukuthi njengoba uyitholile le ngane ukufumbatha kwayo isibethe ukuthi nokuthi bengikwenza ukuthola kuleyo ndawo ukuthi ukwazi mhlawumbe ukuthi ukubhekela mhlawumbe ukubheka kubantu ababonayo. Ngiyabonga. Kulungile Jobo zalalela emsazweni. Ngiyabonga. Kukhona ulwazi okufuna silithungathe ebese kuba nolwazi okufanele suluzibe singalithungathi noma singathi silushalazele ngoba olunye ulwazi luyingozi mangubeke nje ngokusobala ngithi kukhona izinto umenzi asidabula ukuba zihlale ngaso sonke isikhathi ziyimfihlo. Ngakho ke ukuthi umntwana ufumbetheni kuhlezi kuyimfihlo kuye kugqame uma sekubonakala izithelo zakhona futhi kube into eyetshiseka kamnandi kunezinto esithina sithungathi noma siresearch ebese siphila ngokulindela izinto sokuthi kuzokwenzakala ini. Umbuzo kaJobe othi kuyenzeka yini ukuthi umuntu efumbathe ububi? Cha nakanye. Uma umuntu ezalwa usuke efumbethe okuthize okuyinhloso enhle nangunhle ngiyampimisela okumele ayithungathe. Ngathi ke uzinto esisuke sezivela kuthina njengenhlanhla yilezi engathi mina siyasekelwa. Inhlanhla iyasekelwa. Ngikhuluma ngomlobokazi ukuthi ingane yakhe mayikhulelwe mayizowela izibukweni engelenzi iphutha lokuba ebe nemthandazo ngezifiso zengane yakhe ukuthi ingaphazamiswa nayi noma yipi imoya ukuphumelelisa inhloso yokuthi yona yahlala esinyeni sakhe. Kusekela kwenhlanhla phinda futhi ngakhuluma ngalokho esithi iziqalekiso zomhlaba ezavela ngokunganaki kwethu noma ngabaphutha ethu ebese kuthiwa seziyokwehlela einganeni zethu njengoba hlezi ngikubalula kwezinye indawo ukuthi sibukeka singenawo umthetho kangihambela ubube boyise kubetwana kubatwana ngenxa yengubo esiyembethe yipi lo ngubo na ingubo ebizwa kuthiwa inhlanzeko. Yebo owesifazane uma ewela emfuleni usuke egcina uphawu lwenhlanzeko. Igobongo lomntwana suke liwuphawu lwenhlanzeko ukuthi kuhlanzwe lemimoya noma lemimoya ingasengami eyenza lokho baba uJobe akhala ngakho ke manje athi ke ngokwakhe kuumqondo ukuthi umuntu ayezalwe embethe ukuthi beyisigibeki noma ebeyisiphi na isigela mkhoba kanti izinto zemimoya. No kuyezwala babutembe kulemzuzu emithathu sele ngaphambi kokuthi ke ligamanxe ihora leshumi nomuva soqhubeka sibheke abathe babhala khona lapha ku WhatsApp ku 063 8208448 uthi hi babutembe ngicela ke ukubuza ngathi kwa odadewethu bathi ke ngiyathakatha kodwa ke angazi noma umlaleli ufuna usikoda kunjalo but ubhala usikoda kunjalo manje bengifuna ukugeza lokho before ngenzele ubaba umsebenzi ngicela ke ukubuza ukuthi akhona yini amakhambi azohambisana nembuzi yokugeza. Ngiyabonga. Abantu abangcolile yilaba abathukudade wabo bathi umthakathi bona okufanele ukuthi uma bona sithi bafuna ukuzigeza kufuna bemgeze. Akukho futhi yokuvimba ukuba uphumelele kwenoma yini eyisethuko ngamagama osukuthuluke ngawo ngaphandle kwalaba ababenzi. Kodwa amagama agezwayo njengoba ngikhuluma mina ngokugezwa kwamagama abagama ashiwa abantu ababasemagunyeni okuqalekisa njengabazali bakho
nabantu abasezingeni eliphezulu lokumukeleka ngokwisimo semimoya. Hayo ntanga, hayi futhi umuntu owayevele wathi mhla uzalwa wangakufisela ukuhle. Ngikhuluma mina ngomuntu owaba umsebenzi wakhe ukuthi asimisele zonke izinto zakhe bakade ngikhuluma, asimfisele zonke izifuzo zakhe, kodwa kwase kuthi phakathi nesikhathi kwase kuba khona ukudikibala kwenhliziyo basebekebeka amagama. Yilawo magama akagezwayo, amagama agezwayo amanye ebesivama thina ukuthi siwasho yilawo esiwasho einganeni ezimlanjwana, sithi ayitika kazi zonke lezo zinto. Lezo ingane izona okufanele sizigeze. Uma sithi zona azizigeze kusho ukuthi ngabe sithi siyayicindezela ngoba azikho elukelweni lokugeza kodwa thina okumele siyigeze. Right, sizobheka nje umbuzo wokugcina ngaphambi kokuthi ke siye kuma news headlines. Singibingelele babutembe, ngicela ukubuza babutembe uma ufisa noma ke uma ufuna uchitha isigodlo sakhe kabusha ngoba ngangisakhe ngamabhodi manje sidliwe umuhlwa. Ngicela ukubuza ukuthi ke likhona yini usiko lokusidiliza. Ngibonge babutembe usazophendula. Yabonga kakhulu mlaleli. Cha, umuntu oyokulekelela yilo wathwasa kuyena ubizwa kuthiwa ugobela ngoba lokho mangikusho ngoba ngithi mina mhlambe lene yokugobela mhlambe ni wrong senginibeke eceleni ukuthi ogobela noma lana thwasa khona kunemithetho yakhona indlela ogobela benza ngayo izinto nanokuyilandela ngokuyibheka ngokuyibhula ukuthi cha kuwena sizokwenza ukuthi kuwena singenza ukuthi nokulungile babutembe kafishane nje socela babutembe usipheke izinombolo otholakala kuzona. Yabo inombolo yami ithi 082 597 6669. Yabonga kakhulu uNkulunkulu abenanda. Kulungile sibonge babutembe. Rais umsakazo wakho ezilo Mzansi 90.0 FM sibonge kubabutembe sibheka zona ke indaba yithi.